Ndlovu Sibongo ngisuka eThekwini ngisuka eMgababa njengoba ungibona ngifika nje bengithole ucingo ngifonelwa abantu engingabazi nami shothi umsebenzi wami uye kube ukusiza abantu abasuke benenkinga noma ukuhlalisa phansi abantu bebonisana ngenkinga ethizeni uma kuwukuthi kunenkinga abanayo ukuthi-ke kunosisi ekuthiwa uMpilo nobhuti wakhe abangifonelile bangibikela ngodaba lokuthi nakho sihleli nengane singayazi singazi nabazali bayo and nokuhlala kwethu nayo sekukhona ezinye zezinto ezingahambi kahle manje siyasaba ukuthi uma kuwukuthi iyalimala izothi imilimala bese kwenzakalani cha lokhuyana ngicela ungakuthuki njengoba ngifike naye nje ingekho into ewubufakazi kusasa nami ngiyasaba ukuthi kuzothiwa kwafika umuntu ofana nami wafika wamthatha akaziyo ukuthi uyokwenzani noma uyomenzani kusho ukuthi-ke safika-ke namhlanje ngoba silokhu sibikela ukuthi kuhleli ingane ekhaya asibazi abazali bayo asazi futhi ukuthi kwenzakala lesikuzwayo sizwa ngayo ithi yaxoshwa ugogo wayo mexoshwa ugogo wayo yathathwa omunye umama nangomunye umama esefuna ukuyidayisisa ngomzimba noma eseney'mali ayimukela kubantu ukuthi ayidayise ngomzimba base-ke uma echaza usisi uthi uyigcine semthola umfana bethu uthandana naye mangakhuluma iphutha umfana bethu uthandana naye obemhlupha nakhona emshayo wayesesegcine semthatha kuntombazane lo inkinga-ke kagogo ile yokuthi asikwazi phela uvele sithatha umuntu esingamazi and singazi ukuthi ekhaya wayexoshelweni and mexoshwa ekhaya bathi ekhaya phuma uyephi umncane ungako no-15 yini eyayenzakele kuze kube uyaxoshwa wena ekhaya nangu-ke sengibuya naye-ke ngathi akangiyalele ekhaya la asuka khona sa-driver-ke sisuke eMgababa la esimlande khona njengoba sekubuya sesize sizofika lapho nje namhlanje awube kahle ntombi ngisalanda ufakazi wami yebo ma manje kanjalo ngistetele ngoba Ndlovu Sibongo khaya kusemele imoto ngokomsebenzi ngiseThekwini ngiwumuntu oye elekelela abantu abasuke beneyinkinga abahlalise phansi bekwazi ukukhuluma noma makukhona ingane ebikayo noma emangalayo ukuthi engathithi isimo sokuhlala noma ugogo okhubazekile osuke ehlukumezeka izinto ezifana nalezo cha ayibhekanga so kusho ukuthi-ke ngiye ngathola ucingo ngifonelwa lusuke eMgababa luthi sisize esitetelegu sinenkinga lapha inkinga yethu sihleli nengane asiyazi ukuthi niyakwabani and iy'tori ezishoyo ngokugcina kwayo ingabi nandawo azizinhle kukhomba ukuthi ekusukeni kwayo ekhaya ngathi yayihlukumezekile ingahlukumezwanga umzali kuphela kepha ihlukumezeke nangokucansi yagcina isiwele ezandleni zomunye wabantu besifazane owayethi uzoyifukamela kanti uzothatha isinqumo sokwenza ibhizinisi ngayo yokusazi-ke nama ngazi yilokho engikushoyo engikwaziyo okungilethela ekhaya ukuthi nakho sinengane ehamba intunti ehamba ihlala ngoba ey'tori zayeshoyo yasho ukuthi ngigcine sengihlala nabafana ngomngani wami into ey'ningi engathi mhlawumbe uma ngathi uye ongakwazi ukuyichaza kodwa nje into ey'ningi eziziy'cokolo kodwa mina la ngimthathe khona ngimthathe komunye usisi naye othe useyasaba ukumdedela bengazi abantu mina engakusho nje uMbali ingane ngathini ifikele kumina ngikhona vele la endaweni but ube akanaso uMbali isinqa la ekhaya okay uhlezi nje eduka ngenilanga nje ugogo egcina ukusho ukuthi uMbali ongibuza wathi asimbona uMbali kade umgcine ehleli lesihlahleni ngathi hayi angimbonanga
ngathi gogo besebuye nini wathi ubuyile izolo akhona futhi la buya khona namaphoyisa ngena kwafika nothisha uma nje uhleze up and down akanaso isinqa nje la ekhaya ngingeke ngize ngiphawule kakhulu ngokuthi mhlawumbe ugogo wamxosha noma kwathini ngoba angazi engikwaziyo nje naye umbali ikhaya nje akathandi akayena nje umuntu ohlala ekhaya nhlobo umuntu ohluphayo nje ohlala ehlenyuka nje Shutha ngiqala ukubona Ngisho isigigaba. Ngena. ayasiqala ngisho uke wasuka la wayohlala komakhelwane abangala ngala nje wahamba wayohlala khona Sanibona. Yebo. futhi nabo bafika bezomletha bafika la abantu bangala amaphomi bezomletha ukuthi nangu umbali lihlala ufikile kanje wavelwa ihlalela umbali kanje akaze nje ingane ehlalayo uvela aduke nje sithubeni angimkhulumeli ugogo naye sengayikhulumela kodwa nje akayona ingane nje umbali ongathi ingane le iyezwa mhlawumbe mangitshela cha hayi umbali bandashe uyazambela methanda ukuzambela Unesikhathi esingakanani engekho? kwaphela u6 months nje kwesinye isikhathi ethi ugogo naye akamazi uze uthuko ofelekisi lapho kwaze kwahamba ubani ubasisala ekhaya kanje uphamela ngathi nobani beyomlanda lapho kofelekisi wathi bangazi bacishe basho abantu balapho bathi babaphuca intombi yabo Lo wabaleke babona bese. Wabaleka wayovala ekamereni. Wakhiya ekamereni. Kwaze kwagqekezwa iwindi ukuthi akhisho. Bathi laba uPamela ehamba nomuntu omazalo la efonweni. Naye othi khulu kumina. Yebo. Bebo babili. Ngithi ake nihambe niyombheka. Sesithi isikhathi ahamba. Bamfica kafelekisi. Uhleli nabafana abawu7. Uyena yedwa wesifazane. Akho umuntu omunye. Wanelo babona beza. Wabale wavala ekameleni. Lo. Wakhiya. Kwaze kwabulawa iwindi. Bathi laba balekhaba bekuPamela. Wathi uma ngabe ngingafuna umphepha sibiza amaphoyisa. Baqhekeza iwindi bamfica ulele. Ngoba engafuni ukubuya. La endaweni umbali ubhubhisile uqoma abafana. Angikaze ngizwe ukuthi nanti isesheli sikambali uyena ohamba efuna abafana. Umbali angazi ngizothi ingane njani. Uyabona ukufika kwakhe la kokugcina. Yebo. Wafika ngabo 8 sesilungiselela ukulala. Mina ngihlala nezingane lezi u2. Uboyo ubabe okwamanje basesikoleni. Yebo. Silala lendlini sonke sobathathu. Ankaze bangihluphe nangolodwa usuku. Angikaze ngehle ngenyuka ngihamba ngifuna uboyo nobabe. Uthixo yazi nampo ofakazi. Ingane zishone phi ingane kodwa lokho safika. Futhi lento ayiqala kaMakhotha. Ehlupha. Waze wathi uPamela uPamela umzukulu wami oqala semsebenzini kumanje. Yebo. Kungenzeka kube indawo ayizwani naye ngoba vile kaMakhotha kuhleze kuphithisa kunephithiphithi nje zakhona. Yebo. Sathenga le ndawo asikawuqedi unyaka sina thina. Kodwa ngendlela sehluphe ngayo ngathi kade safika nakhona kaMakhotha eqoma. Kodwa wengakazalale out. Lento uyiqale ekadade wethu eAdams. Efika ngo10-11 hamba nabafana. Mabethi bamkhuza ability ngoba uvela lweyena kuqala Mondla Mkhosi. Uyena obility ayi. Uyabona nje la ekhaya njengoba engekho nje kunokuthula. Akakufuni umbali ukuhlalisana nabantu. Ngizobalahla phi lapha? Engihlala lapha. Izingane zabafana engabe izona ezingihluphayo. Azingihluphi. Ngizohlusha umbali intombazana. Wafika ukugcina kwakhe ukufika la. Wafika namaphoyisa. Emtholaphi eToti. La emthola khona, elwa nakhona. Ngathi imbali kunento zakho ingubo zakho washiya la. Usesuitcase.
ake uzibheke uhlungu ongasakulingani ubuyisele eceleni okubona ukuthi kusakulingana ukuwasha. Ngabuya ngayihlalela le ndlela wageza waqeda. Mina ngithi umuntu uyawasha nangu uhlele wehle lapha ngisihlala ehleli kusona ngazi sabuyiswa yimile ekseni nangwazi wabuzwa lesihlalo silaleleni lana. Ngathi phela bengithi umbali uyabuya ngasingenise kuseni eshiye lapho hamba into ayicela kumina wathi nginaweni mentshisi. Ngathi mina mentshisi awukho usaphelile kanti wakukhona ngawuthatha wawulapha ngawuthatha ngafaka ephilifeni ephakethini. Wasuka uhamba wehlala lapha esihlahleni ngamgcina ehlele esihlahleni. Mina ngithi uyawasha njengento engithaka yenza akayenza uhlele esihlahleni uhleli lapha phansi kwesihlahla. Ngathi ngithuka angisamboni ngibuze kulo ntombazane Duma umbali upha umbonanga athi ngicine ehlele phansi kwesihlahla ngoba kwakushisa kakhulu nelanga libalele. Ngimgcine eshawa umoya esihlahleni. Ngithi awusehambile babuye obabe esikoleni. Hawu upha umbali ngithi awusephinde kwezakhe njengoba efika namhlanje. Uyabona nje izinto azenzayo la endlini mina ziyangiphambanisa ziyangixaka. Afuna ukulena endlini afuna ukuwasha ingubo zakhe akafuni melele ulele. Funeka ngingakanani mina engasebenzela yena ngisho ukupheka akafuni. Okukulokuya kukuyekeke lokho kokubizwa amaphoyisa ezalethwa amaphoyisa uningi. Ngathi kuyena bhayi pheka ukhala pheka irice mina senguphekile ukhala. Wathi hayi ngisawogeza ngamgcina egeza ngale wangena la wathatha ikama wakama ngamgcina ekama la zayo. Umbali uphi ngimemeze komakhelwane bathi simbone eshaya istebe enyuka sekufanele mina ngipheke irice ngoba yena akasekho. Ngaloso sikhathi ke cabanga ukuthi uhamba inyanga ezintathu wabuyiswa amaphoyisa. Uyabona nje kwala endlini uyinkinga. Umbali meqoma umuntu umuka naye ayohlala khona. Akafuni umbali ukuba ingane. Akafuni ukuba ingane. Kumanje enyamalala ngathi mbali. Ngizohamba ngiyokuphatha esikoleni. Ukuze wena wathi uPamela ngoba sekulate nje kulonyaka ophelele uphakathi. Wathi ngoba sekuphakathi unyaka uzobe sathathwa yini na. Ngathi mina at least ahlale abese listini mhlayimbe. Waduka ngalozo nsuku ngisho njalo. Waduka wahamba. Akukho akwenzayo mina engijabulayo ngakho. Akukho. Unaloko ngijabuliswa ingane lezi zabafana engihleli nazo la endlini. Ukuthi abekho basesikoleni ngabe nabo bayasho. Nambo ofakazi bami izinto akukho nokukodwa kwale ndlini engikufihlayo mina komakhelwane. Ngoba ngisuke ngifunani ukuboniswa. Kuze kube njani umbali mehamba ahambe yedwa mase kufanele abuye uyabuyiswa. Kuze kube njani? Umbali uyeyisa. Umbali izinto azenzayo ngeke uhlale la. Uyabona ngafaka ukhonkolo ngaphuka la. Yabona la ngibala khona. Ngafaka ukhonkolo inyanga embili. Ngifaka ukhonkolo. Ngimthola emzini womuntu. Ngamshaya. Ebusuku ngo9 ulele yedwa emzini womuntu akho umuntu ulele. Lika makhutha la sasihleli khona. Ulalele ndambala. Ngamqala ngebhakela ngabona ukuthi lento ngathi akayizwa ngaqonda kwimobo ngamkhehla ngemobo unaloko kulimalena kwalimala mina inyanga embili ngifaka ukhonkolo ehlekisa ngami ethi unganze ngifaka ukhonkolo nje yena ngangimshayelana uyalunga uyabona nje uyabona indlela enjani hambe khuluma kubantu ukuthi sihlale endlini evuzayo sihlala endlini ukuthi malina kuwo sisafika lana sisaqongelela akho umuntu owini lotho vele iyavuza malini
Kodwa sikho isidingo sokuthi ahambe ekhuluma kubantu ngayo. Ngayibi ngisho amaphoyisa lo nto ayazi. Ngahamba ngayo kwi-social worker lakhe. Ngafika ngichazela yonke into. Akukho engingakwazi. Ngashona e-police station naye. Nambe ngangihamba napho. Ngangihamba nolokhu nontombazane ola. Ele ngithi uphi. Yeah. Amenzisa ke lezo zinto amenzisa zona emjimisi emenzisa yonke into. Kodwa still akuzwakalanga. Ngobani inkinga kaMbali? Khonza abafana. Ebomba kusebuye emhlangeni, ngithi ngiyamzama ukuthi mhlamba aqoqeke abengane. Konke lokho kushabalele. Wafika nalapho aqoma abafana bakhona balokho ogumhlolayo. Inkinga yakhe isifo sakhe sibi sokuqoma. Angaqoma umfana manje ngisho waseGoli uhamba naye akabuza ukuthi uyangilungisana akanandaba. Ukuthi ngamxosha uNkulunkulu uyazi nginofakazi angizange ngimxoshe. Yini exosha ekhaya? Vele ukuthi hamba nje. Yabo mama uthi uyamyala ukuthi ukhuluma naye uvela athi vala amadlebe ngoba afuna ukuzwa lento oyisho. Sengikhathele uMbali, ngikhathele. Ngeke ukuthi mina ngizoze ngife ngibulawa uMbali. Ngeke. Yini exosha ekhaya? Vele ukuthi hamba nje. Kungani utheke yini uxoshiwe ekhaya ungaxoshwanga? Sibanga kusitshela lesi story sokuthi wena ekhaya uxoshiwe ungaxoshiwe. Thanda ukuhamba udatshukela. Uma ngikhuluma nawe phela mina ngifuna ukukuzwa. Ngithi kade sikhuluma kahle mina nawe. Awungakhulumi manje sewungihlebela ngoba sekukhona labo bantu balendlela. Ngithi angilande ofakazi bawe engihleze ngikhuluma nazo izinto. Ubuhlungu ngoba wena manje uhamba uhlala ngenxa yokuthi waxoshwa ubungikhalela mina ngithi ukhuluma ngikuzwe angikuzwe-ke manje sithando sami. Kuvele kwenzekani uma uhleli ekhaya kini? Vele uhambe nje uyohlala emizini yabantu uyakuthanda lokho? Uyakuthanda uhamba udatshukele emgwaqeni? Uneminyaka ewu-15. Kwathi uqalwe ukuthomba una-13. Kodwa wena uyaqoma una-15. Yabona njengoba kade kumhla ka-9 January. uMbali ikhathethe 15. Kodwa abafana sebaqomile bangaphezulu kwalo-15. Usukela kaMakhulu. Kuze kuye ushone Adams. Ubuye kuze. Akekho umuntu ongamazi la. Futhi uyena osifunelayo abafana. Ngaze ngathi ngikhuluma nalabo. Ngangikhuluma noDumi. Ngathi awuDumi unayo umhla ka-9 namhlanje. Ngabe namhlanje sithi happy birthday kuMbali. Uphi nje? Akekho. Bangakanani abafana othandana nabo iminyaka? Kuye kuba abaneminyaka emingakanani? Umntana wakho sengakwenza usuke ekhaya ungahlali ekhaya, ungalali ekhaya. Kubo bathi uma ufike nawe uyini wena kuye ngoba nawe seyingane kubo. Bengasho ukuthi bevume nje. Ungazali ingane ungayiphatha kanjani ngoba wena uyingane? Kodwa phela ngithi umphumela wokufuna abafana ingane engeke ize iyondliwe umuntu ngoba nalowo mfana uyingane kubo. Wena uzoyinakekela kanjani-ke ingane uyingane? Cabanga nje isikole ayifunda kusona ukuthi sibiza kanjani. Wefunde ngamfake kumshophu. Cabange kumshophu ukuthi i-uniform yakhona ibiza kanjani.
biza kanjani zonke iy'nsuku. Ngangimnikeza u-R100. Ngithi uzogibela-ke phakathi nesonto kuze kuphele isonto. Afike lathi imali lahlekile. Kwaloyo uniform angiyazi wayishiyaphi. uThixo uyazi nami ukuthi wayikhumula wayishiyaphi. Ngimsusa phansi ngiyomuthi ichu phezulu. Yilokhuzana i-school fees ngawukhokha u-6,000 half wonyaka. Sashona kanjani. Uyabona othisha bakumhlophe bangakutshela. Wasaspendwa lo kade elwile. Ulwelana umfana. Wafunda ngicabanga ukuthi amasonto amathathu. Same day efikile. Waqoma umfana ayifunda naye eklasini. Wangabuya ekhaya. Wabuya egqoka into engingazazi ukuthi ezakubani. Wafika. Wathi ulahlekelwe imali yokugibela. Ngahamba ngawuboleka imali kulesa sakwazi. Singakutshela sanginikeza R100. Wagibela. Akabuyanga ngalomini. Laphela isonto akekho umbali. Umbali uyena ngane engihlukumezayo la ekhaya. Angcono ukuthi ngihlukunyezwa ingane zabafana. Iyona ngane engihlukumezayo ngaphezulu kwengane zabafana. Ekubeni uyintombazana. Angaze ngangitshela nje amaphoyisa ekhona. Ngithi nazi izingane zabafana zu2. Angaze ngehle ngenyuka ngihambe ngibafuna ukuthi bashonele. Ngishaka umuntu angazula imini yonke angabikho njengoba kade kuvala izikole nje. Kodwa ngiyazi ukuthi umuntu meselambile uzombona ngene indlela. Uselambileyo adla hamba. Untambama uyabuya uzolala. Lo mehambile. Ngisho nangothi wakwasinqokozela ngo10 ke la ngenye la. Ngo10 ngathi mbali uphuma. Ngathi phindela la uvela khona ngifuna ukukhuluma iphutha. Ngathi phindela la uvela khona. Wahamba olala kulomjondolo. Walala ekseni wavuka wahlala ngale wothi ilanga ngoba ilanga isifo sakhe. Wahamba wayowothi ilanga wahlala ngale. Unokubavuka geza. Ngathi mbali hlukana nohamba ebusuku. Abantu bazobalana bazodayisa ngomzimba. Hlukana nohamba ebusuku. Azange ngilalele na. Sikhona isidakamizwa esilala. Usho. Masibhukhele kwi-disciplinary camp. La uzofuka uthole khona lonke uhlobo lwabafana njengawo. Ukuyohlala khona. Mhlawumbe uma uphila namasosha kuzoba ngcono. Ufuna kube njalo. Angeke phela sesikushiyela ekhaya ngiyafunda. Ngitho le intombazane encane ena15 kodwa ihluphisa okwengane nje angiyazi njani. Ufuna ukuba lipha iyodwa lesolution. Ukuthi umndeni wakho uzuvumele sikubhukhele ngakukhokhela kwi-disciplinary camp uhambe uyohlala khona. Ngokulanda sengikulanda usu-right. Ngihlala sebengitshela ngiyabona ukuthi usu-right ngoba sengiyakulanda. Uzofukuza khona-ke ukuze uzoba right. Because ayisekho phela enye indlela engithi iyona ezoba ngcono. Ngoba ngizomshiya kusasa uzobe ecabanga indlela azohamba azoya. Mhlambe ngekushone lena namhlanje. Ngoba umbhami uyabhema uyaxoka ukhuluma iphutha bethu akabhema. Ubhema lento ilokhu uzaliyeni John lokho kuyipayipi. Iyapha ubhema ikhapha. Sikubhukhele Ntombi. Ukuthi lo hapha isuke ixutshwe nani angazi. Ngasuka la sengilokhuzile sekukhulunywa ukuthi uyadayiswa. Ihleze emakolekweni ngale endlini engingazazi. Ngashona emaphoyiseni efolweni. Ngangehla ngenyuka ngihamba ngimfuna namaphoyisa. Angakutshela amaphoyisa asefolweni. Ngehla ngenyuka ngihamba ngimfuna. Uthi ubela. Omunye umuntu wathi hayi. Uthe uye ebhodini. Uyakubani ebhodini? Athi amaphoyisa hayi anathi sesikhathele. Ngeke sikwazi ukuhamba naye. Buyela ekhaya mefika umlethe. Kwakulesihlanu ngalolu langa. Wafika ngabo 3 ntambama lethwa abantu. Lo ntombazane yasebhodini. Ngamshonisa e-police station. Afika amenzisa-ke lezo zinto amenzisa zona. Wayesekhala inyembezi egxiza amathe umjuluko.
emjimisa emenzela yonke into. Wahlala isonto elilodwa wahamba. Ngikhathele bantu abazalwane, ngikhathele umbali. Uyabona nje umuntu ozongibulala nangu. Lokhu bungitshela khona konke ugogo uyakwazi. Lokhu bokuxoxela mina konke ugogo uyakwazi. Ngifisa ukuthi akwabe wafa mina kwasala uma wakhe. Mhlambe yena ngabe uyakwazi ukuyimela le nto, mina engathi iyangishuka. Anginawo amandla mina olongehla ngenyuka nombali. Wantshontsha isikhwama sami la sinamakhadi wahamba naso insuku ezintathu. Sasinemali esikhwameni, wangena imali etheni, kwakuyimadlana ngigada ukuthi makuphela isingu bakwazi ukuthi mabebuya esikoleni bafike bathole ukudla. Wasivundulula wapenqulula waze wasithola wahamba naso. Sami no-R60. Ngangasakhalela isikhwama, ngase ngikhalela nje amakhadi. Ngizohola ngani ikhadi alikho. Ngemkhuba kambali. Wasithatha wasifihla la emafosheleni. Phezulu entabeni, wasifihla lapha. Ngathi akukho umuntu namhlanje oye esikoleni. Nonke nobathathu ngifuna isikhwama sami ngiye police station manje. Ngangifuna ukubaqhuba. Wasikhipha yena. Wathi wanyuka. Waya phezulu. Kanti uyasazi ukuthi usifihleni. Sesimanzi, angithi amazolo. Simanzi. Namakhadi amanzi. Ngikhathele bazalwane, yabona izinto azenzayo le ndlela. Uyabona ukuthi uyamkhathaza ugogo. Akunjengoba engekho nje kungcono kukhwayithi kabi. Uyalwa nalezi ngane zabafana. Ngisukume ngilamule. Ngizokwenza njani mina? Uyambona ukuthi uyamhlupha. Akufiki nokuthi ngikuthethise futhi ngeke ngize ngithethe ngoba ngiyazi uzophuma ngapha ngene ngapha. Vele vala amadlebe uma uyakhuluma. Vele vala amadlebe, afuna ukuzwa lento oyishoyo. Mina ngifuna ukuzwa wena ukuthi njengoba una-15 ufunani. Ngisho nokwazi ukuthatha iy'nqumo zokuhamba. Yini oyifunayo? Ubuyele esikoleni. Uzophinda uhlupha ngisho nokwazi ukuhlala ekhaya. Ubani uzophinda kubuyisela esikoleni emva kwey'mali ey'ngaka ey'chitheke esikoleni? Uzofika nasesikoleni uphinde futhi uqale phansi wenze zonke lezi zinto uphinde futhi udubulundele. Ngoba wena phela usuzibona umdala manje. Ngithi sewenze izinto zabantu abadala. Angithi ngikwenze njani-ke mina? Ngoba phela nala ngifuna ukubusa khona ngikwazi ukuvele ngikuthathe manje ukuthi kumele ngiqale kubhukhwe kuqala kwenziwe i-process yonke befike bekulande-ke ungalindele ngoba uyanyamaleka njengoba sikufica uvalelwe karawundi nje uthi kulwasisa ngathi awukho. Ngiyafika mina sekumele ngicabanga amaqhinga ukuthi uma uke waphuma wabaleka sekudidinga kanjani. Uzohlulwa yini ukuphinde umdoje ngelinye ilanga? Ngoba namhlanje ngikuthole ngoba ngithe bengakutsheli. Kanti uzobamba ifoni ekuseni uma ngifona uzwe ukuthi yini uyihambise kuze bese uyangitshela ukuthi cela ungivalele ongcono karawundi uthi angikho. Naye ngoba besebenzisabise ngokuthi ngizombopha uma ngakufici. Wakuvalela kahle. Ngizowathini-ke mina amaqhinga akho? Bengithi uzoba ingane yami enye. Ey'nganeni zami zonke enginazo emhlabeni engiyithola njengawe. Kodwa manje ngizokuthatha kanjani ube ingane yami wenza njena uhlukumeze umuntu omdala futhi uzokhathaza noma wami phela wena. Yabo njengamakhutha akuduma ukuthi wakhiphe isisu. Angazi noma iqiniso. Udume nje ngokuthi wakhiphe isisu. Wakhiphe isisu. Kulomama abehleli kuyena. Wamnaye waphuma esemthuke wamthuka. Wadlulela kwenye indawo ohlala khona. Udume nje ngamakhutha ukuthi umbali wakhiphe isisu.
Uzomtshela ugogo lezi zinto ubumtshela zona. Hayi. Ngami nje phela ngazi ukuthi ukhuluma phambi kwabo bonke la bantu bangaka. Uzomtshela. Zonke lezi zinto ey'julile ubumtshela zona. Ezikwehlakalele uzomtshela. Ngeke uzusho. Ngizosho phela mina engangithi ungixoxelele. Angithi ugogo umzali wakho okumele azi ngezinto ohlangabezana nazo. Azi futhi ugogo ukuthi sephila nentombi lapha egcekeni. Mtshela usunezinto ozenzayo zokuvikela into ey'thile. Phakathi eseklinikhi noma useklinikhi lapha asuka khona. Ngenxa yezimo ey'thile-ke bey'qala ukuthi bemuse khona. Engicabanga ukuthi ngizozikhuluma nawe mama before sami. Ngoba kuningi, nami ngoba ngithule nje angisuye umuntu ophelelwa amazwi ukuthi ngiyaqala ukuhlangabezana nesimo esikanje. Ingakho akafuni uMbali ukuba ingane. Ngisho esemncane wengafuni ukuthiwa uyingane. Kodwa uyahamba Sizokubona zengashiya ibhodi esitofini. Uyakhala manje mntomdala. esemncane Khala ngenxa yakho. wevele hlupho. Emncane Angithi lona uyakhumbula yes. ukuthi uthe wena ucabanga ukuthi lezi zinto ezikwehlelayo ziyimiphumela yamagama akhe ayehlezi washo kuwe ngoba engaphathekile kahle. Mekhala kanjena-ke mawucabanga lezi zinto ezikwehlelayo zizoba ngakanani mekhala iphuma inyembezi ngawe. Zizophela? Awuboni ukuthi kuzokukhula? Uyabona ukuthi uzofa umncane kabuhlungu nakhona. Uzofa umncane ngesandla somfana. Sabe thina siphethe amabhodi sisho justice for bani? Umalozi seyena emfaneni. Kodwa abafana hlalani phansi ngeke nilonime kanje. Baye mama umsebenzi Hayi wakho. bo. Ukuma ngeke umsebenzi wakho. Ngiyazi yabazenza umsebenzi wakho. Sina sambe siyolwa-ke silwele wena sithi justice for wena. Wena wenze nje. Senze njani sivala umnyango ngidedele labo bhuti bekushaya. Ngingamshaya kanjani into eshula amaphoyisa? Senze njani-ke manje? Sikuze amaphoyisa esokubopha. Uhlale khona. Ngizana nikubonayo hayi mina ngikhathelwa kanhloko. Ngoba ngisho ukulala naye sesiyesaba ngoba wazi mevuka uzokwenzani. Angikakhumbula ukuthi ngikubuzele ukuthi mefika ugogo ekuphila enqaba ukuthi sekushiya ekhaya sobe sesenzenjani. Senzenjani-ke manje? Sengikhalela nje ukubona ubuso. Ngithi mina uzomthatha. Wathi ubonakala embumbu. Selofu. Ubani elofu? Uyini nalowo sifo umthole kanjani? Lawa ohlala khona kulo mama wayefuna ukudazisa umndeni. Wawumthola kanjani lowo mama? Ekulande ubani kuwe? Eyini nawe? Ave basuka nje wathanda ingane wayilanda. Mina nje ngeke ngize ngisuke ngithathe ingane engingayazi. Uyazi lowo mama ukuthi engakosho. Namhlanje ngoba sekuney'tsholo ezithi wayefuna ukukudayisisa ngomzimba. Ngoba lokho kulicala kube bengiya kuye. Ngoba phela ibingekho into ibingivimba ukuthi ngiye kuye. Kwezinye indawo ushintsha isibongo. Ayena wakaMkhize, owakaDlamini, akuyena owakaDlamini, owakaKhumalo. Lefika khona lehamba khona nje isibongo sakho uyashintsha. OwakaMkhize, owakaKhumalo, owakaDlamini, lefika khona nje ushintsha isibongo. Anaso isibongo esisodwa. Yabona ngisuka kaMakhutha. Ngangithi ngizofika la ngihambe ngiyomshayela i-ID. Ngenzela ukuthi lefela khona ngikwazi ukumthola. Bathi abantu ngoba usemncane nje
ngathi ngiyowachazela omabhalayo ukuthi uzi uje ngeke ngifihlele mina anginasikhathi sokufihla ngoba nawe engiyikona ngitshele ungangifihleli unamba ngangibatshela ngithi ngifuna ukumshayela i-ID bathi usemncane ngathi ngiyavuma usemncane impela kodwa ayikho into engizoyenza ngenzelwane le fela khona ngikwazi ukuthi ngimthole ngigqibe ithambo lakhe ngihlale phansi ngilindele okuya ibuhlungu lento ngoba nogogo besikuye noma la simthathe khona ugogo bathi senu-94 ubuze umbuzo wodwa nje ukuthi yini engangenza noma uma ngixosha umzukulu wami ngithi akahambe tuyaze ey'nkalweni ngithi uyokhona ubani uma kwamina vele sengihlule nami ngizombukela kanjani lo mntwana ethi kubo waxoshwa kufanele senginikeza iy'nkinga lezo wayinikeza ugogo wakhe ngizobe sengithini mina ngoba mina sengayihambela noma yinini kufanele uhambe esho njalo ngoba nina animazi nina umbali umbali ukhuliswe yimina kanzima ukhuliswa yimina umbali ngazi ngibazi bonke ubuqili bakhe umbali unamanga ukuze le yonke lento ayikhulumayo nikhole ngoba nimazi unamanga umbali unamanga wena ongamazi uyayikhola into oyishoyo ngoba awumazi umbali ukhulela kulezi zamzana ngoba sho nina emncane ubuqili bakhe bonke ngiyabazi ngisho ekhuluma amanga ngiyibona ukuthi amanga-ke lawo uma ekhuluma iqiniso futhi ngiyambona ayiqiniso-ke lela akhulumayo kodwa isikhathi esiningi umbali anaqiniso unamanga ibakhala angizwisa ubuhlungu kanti yazi mangani wabuyiswa othisha enukisa kwenje efile ebuyiswa othisha exoshwa umuntu ngale kamalokhuzana exoshwa eqomene nalo mfana amqoma eklasini nalo mfana amqoma eklasini akasamfuni umbali sefuna aphume umbali akafuni ukuphuma wafika unina ngo-8 angithi unina uhambe edayisa la elokhuzana hambe edayisa angazi udayisani kodwa nihambe edayisa akahlale ekhaya ubuya ngama-weekend wafonelwa umakhelwane wathi hayi bo khona intombazane ehlala lapho kwakho uyayazi athi lo mama cha wafika ebusuku ngo-8 wamxosha ngo-8 ebusuku unokubabuyezela ekhaya waxoshwa yindoda eyafelwe unkosikazi masengizwa yalala naye yamkhipha ngo-4 ekuseni yathi angifuni ukuthi uzogezela ekhaya phuma uhamba ngifuna omakhelwane bakubona waqonda esikoleni nobabuyezela ekhaya waqonda esikoleni wawunukela othisha wenganuki wawungathi inje ifile ezaci engathi inje izele amehlo la eshone phakathi wageza wagqoka waclean bamthatha ngathi ngamnikeza imali ngathi ahambe eklinikhi wafika bamfaka iplant eklinikhi wehla wenyuka nayo iplant konke lokho kuyizeleze kumina i-uniform yonke kusuka phansi kuya phezulu nje incwadi angizazi wesho msana angimazi ukuthi iy'ncwadi i-uniform yesikole obhakha abasha konke wakulahla kuliphi izwi yena owaziya mina ngazi ngoba uma ngimbuza athi hhayi kusensile ngezwa ngomngani wakhe lona khona umngani wakhe lona khona ngenzansi kule ndlu ebovu kuthiwa wakushiya ensimbini wawufunani ensimbini athi nami angazi ukuthi wakushiya ensimbini wenzani ensimbini adlule neteksi esuka esikoleni ekumhlobo aze ayoshona esiphingo uzokwehla esiphingo engabe wehla la ebox angene la ekhaya kodwa uzodlula neteksi awushona esiphingo wehla neteksi uyenzani esiphingo ehla la fanele ehle la ebox
afike la mhlawumbe wakafike la ngisho ngo-7-8 mbala uphumaphi ngalesikhathi ebusuku hhayi othisha uNokuzana bebengafuni sehle etekisini badlula nathi ngeteksi odrayiva bamatekisi kanti wena ugibela amatekisi angaki ngoba wena funeka ugibele wehle ugibela umshophi wehle la esitobhini eBoxer suzoweqa umgwaqo ungene la ekhaya usuke uyofunana elokhuzaneni esiphila nalapho kuthiwa khona umfana esemqomile owukhondathi hawu hayi engasafunda umfanehle adlula naye washona naye isiphingo wafika la ngo-7 isikole siphuma ngasikhathi sini siphuma ngo-2 wafika la ngo-7 eseqamba amakhulu amanga ngoba unamanga umbali kungcono ngoba nginabo ofakazi bami engibaxoxela yonke into angifihli lutho mina la endlini ngoba ngisuke ngifuna usizo into ebuhlungu ukuthi uyosikhumbula lesikhathi uzoyikhumbula futhi leminyaka kodwa kungasekho ukubuyela emuva uthola ukuthi nangesikhathi uyobe ukukhumbula ngakho isikhathi siyobe singasekho sihle empilweni yakho ngoba umntanta kwakho ukuzimela ukufa usukutholile ngeke usakwazi ukubuyela emuva ngoba sekugobile kukudlalise lapha emseleni ungasakwazi ukuyiphuma impukane bese ufise ngabe wabuyela kule minyaka onayo ngoba udlala nethuba usenayo udlala ngesikhathi unaso kanti isikhathi asibuyeli emuva ukubeka ngami ngabe ngiba ne-cage yami ngedwa engizobela ngaphansi komhlaba uphile khona wedwa ungenamuntu mhlawumbe ukuphuma kwakho lapho uyophuma sewazi ukuthi yini oyifunayo empilweni yini futhi oyifisayo ayikho into engizwisa ubuhlungu njengokwazi ukuthi kulo 15 years onawo nalo madoda anaziphi izifo ilalani ingane encane njengawe ungani wena uvumela wonke umuntu ukuthi azenzele kuwena noma yimuphi umuntu ozizwa namhlanje efuna umuntu wesifazane kumele kube wuwe lowo muntu wesifazane yabo nje lefolweni ko-1 bizwa ngesiqeda uma ufuna umbali wothi siphi isiqeda bizwa ngesiqeda wena enjo yangu umhlobo uvumela ukuphutha igugu lakho umncane uziqhenya ngani kusasa mangizwa ubuhlungu ngizwisa ubuhlungu lento yokuthi la ngikulande khona bebekade bekuseklinikhi nesitolo esifanayo nesisho ugogo esokuthi wamukisa owesilwane lowo aphinda kuyabuya owesibili ngithini mina sicabangeni thina sicabanga ukuthi sizofa siyishiya ingane zethu amantombazane zenze njengabo sizokuvimba kanjani ukufa ngoba vele kudaliwe usenza sifisa ukuyibuyisela esiswini iy'ngane esiyizalayo ngoba sibona uhlobo lwengane oyiyona
Sizothatha kuthini ikhambi lokulapha wena nenkanuko nayo? Ngoba nathi sibili amantombazane, kodwa sikaze senze kanje. Umzimba wakho usayingane kodwa wazi into ey'nkulu. Uyothi mhla ufika kumuntu oyothi yokushada uyobabala bebe bangaki. Ziyogezwa zibe ngaki izandla ezawuphatha umzimba wakho umncane ungaka. Yini ufuna siyenze? Mina ngicela ungitshele ikhambi ofuna sikulaphe ngalo. Usho ukuthi mina ngifuna ningilaphe ngokuthi ngoba phela kusho ukuthi ukwenza kwethu akusizi noma akusebenzi kuwena. Ngcono sizwe ngawe-ke ngoba wena wazi kakhulu ukudlula thina. Yini ofuna siyenze? Noma bekumele ngikuyeke bekudedele nabo uphinde wahambe uye kwabanye. Thola amanye amadoda azokusebenzisa mese edelile akubeke ngaphandle. Aqhubeke nempilo yawo ngoba wena ushibhile uyayishibhisa. Sigijime sibophana nabantu-ke la emhlabeni. Sibabophe ukuthi balala nengane encane. Uwuwe zisakubo. Ngitshela ukuthi isi-driver mina owalala nami inhliziyo yami yabuhlungu. Awungiphekule nawe into efike ngiceke kuyena njengani yami yinye. Uyathi yena umuntu ngisho ngakhuluma thina mina anginandaba engikwenza ngiyakwenza. Uma kubuhlungu kuwena okwakho lokho. Igama elingakhulunywa umuntu ongaka. Kwathi mina ngikwenza ngiyakwenza anginamsebenzi nokuthi umuntu uthini. Awubuhlungu kuwena okwakho. Umuntu ukuthi siyabamosha opetrol bethu sikufuna. Uma sikubuyisa ekhaya. Ingalo nje ngathi akakazitike nje. Uma esesidumbu ulungile uyobuya ngiyomgqiba lapha enzansi. Noma abuye sefile kulungile. Usakwazi ukukhuluma? Yena ungayisho gogo manje. Ngifuna xolo lwakhe kanti ngeke ngifuna xolo nje lwakhe. Gogo basafuna ukuzwa lutho ngawo. Sizokusaphi thina sizokwenza njani? Kwakhona lapho uyakhona ingoba bese befuna ukumdedela. Inkinga yabo ukuthi bebengazi bazomdedela kanjani ngoba abazi ukuthi uzofika phambili axoxe siphi isitori futhi uthi uzoyaphi. So kubo bekuwukuthi asigculise iy'nhliziyo zethu mhlawumbe uma singamnika umuntu ofana nabambuyisele ekhaya. Wazi ukuthi-ke kusho ukuthi uma kuwukuthi uhambile emva kwalokho akusekho ezandleni zethu ngoba usisumbelwela lento yokuthi indoda le wamthatha kuyo wamthatha ngekho kuhle yathi uma kukhona into eyenzakalayo kuye mina ngofakaza ngisho emaphoyiseni ukuthi wathathwa wuwe. So manje bebambe lelo gama lokuthi ukuthi ngizoboshwa mina ngiboshelwe into ukuthi ngamsindisa ehlukumezeka kanti sengiboshelwe into engingayazi. Okungcono ngisale sengicela wena-ke esitelekho ukuthi njengoba uyaziwa uma ehambe nawe vele endaweni bekubonile angeke kuze kube nzima ukuthi okungcono-ke uhambe uyomshiya ekhaya. Ayikho lento ongathi ungamncengela yona umuntu owenza kanjena sekukuningi. Umuntu ongeke umncengele, umuntu ongeke umsize kwayena. Ngoba ungagcina nje ngoba nawe uzogcina futhi uba nale nkinga. Ngoba bese ngafisa ugogo ngokusadiniwe. Awucupha ngapha kuyafana uzophinde futhi kube khona inkinga enye sizoyithini-ke leyo. Umbalazi pendulele ukuthi kwenziwe njani manje. Nami lonto engisuke Pendula ngoba sonke sikhulumile nawe. Kwangathi uyezwa. Ufuna ukwenziwa kanjani baba? Angizwa.
Awazi. Phela funa uwazi manje. Angithi ulethiwe wena. Ulethiwe wena obusenkingeni. Usaba ukugoduka, awuzazi uzobheka. Kodwa mehamba yedwa. Khuluma Mase manje. buya funeka buyiswe. Yebo. Akakhulume manje. Khuluma Mpali. Kwenziwa njani? Mpali. Ngoba phela nami bengazi ukuthi ngizofica okuningi kanje. Bengithi ke mhlawumbe ngizofica kukhona ukuthi ayibona nje nazo zonke iy'ngane. Kwase kuba ukuthi wasaba ukubuyela ekhaya ngoba esonile. Nakho kungalunga la. Bese siyabona ukuthi kubanjiswana kanjani moving forward ukuthi abe right. Manje angikwazi nami ngoba kungengcongaka nje ukuthi ungathi uqala ngaphi. Kwale njini uyalwa, ulwa nalezi ngane zabafana. Kwale njini kuyinkinga. Kwale njini. Into la njini. Manje ngidle, funa ngiqale ngime ngenyama. Ekho. Lokudlala laba abafana abaningi. Kodwa wahlala nabo. Bekudonile ukuphuzisa incipho ulala ungazazi. Uvuke ekuseni uthula yoba. Funa lokho. Yona mpilo phela ozoyiphila leyo uma uhamba la ekhaya. Makuwukuthi ngempela iphuma lesi sinqumo leso kade usisho ukuthi kwathi ungaphindi ubuye iyona mpilo ozoyiphila leyo. Hhayi ngoba ubuzahamba ucabela amanga. Uthi waxoshwa ekhaya ungaxoshwanga. Futhi wena nje wawuyidakele umbuso bala ekhaya wayihambela. Njengoba ethule njengoba isazoyiphinda le. Manihamba nje isazoyiqhubela imali. Ayikho ethula nje. Futhi thina sothi mase siye emotweni uthi uthathe isikhwama sakho ubuphinde futhi ugubhe enye indlela. Uzokwenza njalo. Uyakhumbula ukuthi ngithe ngizoprotect umhlaba ungakuboni. Ngisengaphinda futhi ngikuveze. Bonke lamadoda angihlangana nawo akubona. Mako waqhamuka ngithiwa nayi leya ngane iyaphuma ukusicela egumeni. Kunjalo. Uzokuthanda lo ukuhlala naphaya ishow. Impilo yakho yokuhlezi nje uyibuka. Uzokuthanda lo uyibuke ngento engekho yinto. Ney'ngane zakho uzoyizala zivele ziyombuka umama khona lapho. Mina yonke uyala ngazumbani. Asikho isiyalo sabangasazi. Asikho isiyalo sikadadewethu angasazi. Akho lutho futhi engabe ngiphinde ngikhulume naye. Ayikho imiyalo angayazi. Ukuthi ngibani untombazane ngiphatha kanje yenzeni. Avela vala amadlebe athi. Sasikhuluma naye la elethwe ehleli la kusofa. Wezemboze ngejacket ethe. Ngoba akafuni ukuyizwa lento emisho. Uzombona ukuthi umbani uyeyisa. Sizamile bafundisi senyomba ufakazi nami ukuthi safika saqhamuka naye. Ngoba angisazi ukuthi phela uzohamba kusasa thini. Mina ngisebenza nabantu besilisa. Angisebenzi nomuntu wesifazane ngingedwa umuntu wesifazane. Sazi noma uzofika athi lo siso wangilandwa waphinde futhi wakha amatulo ngifuna ukungidayisisa ngomzimba. Ungidayisela bona laba bantu ahamba nabo. Sengithi-ke ngoba sesivelile emehlweni enu nangibona senyoba ufakazi nasey'nkulumeni ey'thile noma ngathi uye emaphoyiseni ukuthi bafika bengithumile senyoba ufakazi. Ngicela ungiboleke ifoni makuwukuthi waphethe washayela emotweni. Ngifuna ukufonela lo wasise ngisuka kuyena. Nikhona ukuze kungabe ngathi bekade ethunjwe yimi sengidelile uyena sengiyambuyisa. Kungcono ngivele ngimfonele nizwe nani ukuthi cha ubeke ngempela lesi sitolo ebekade sishilo siyisona. Ngoba phela ngisengathi ngiphuma la ibishintsha indaba. Ukuthi kwayena lo ohambayo uqamba amanga kaze kuze kube kanje. Nizothini-ke vele ninazi. Nami ngithe angibize omakhelwane ukuze ingashintshi into. Ngoba nami nje ngizofona ngifonele yena usisi lo okuwuye obekade esilethela noma usibizile ukuze nizoza ukuthi cha
Sengifikile naye ekhaya, ngimtshele naye ezwe, bese niyayizwela ukuthi hhayi khona uyayishola. Kade sikhuluma kanje noDumiso. Lithi mina uMbali kodwa. Eyibona ingane ziphithiza zey'koleni. Kuyena kuthini nje? Lehle likhona. Uma ebona iy'ngane ziphuzi zihamba ekuseni zey'koleni. Ekustambama ziyabuya. Emqondweni yakhe kuye kufikeni. Oyo kuzokufica kudlule futhi usekudlule kakhulu. Hhayi kokuthanda abafana-ke nje okwakhe. Ngoba ngisho sisesesewula kuyafika ama-message elethwa iy'ngane kwathiwa ngiyafuneka esikoleni. Yini? Hhayi uMbali ushela abafana lapha esikoleni, ubhizi nabafana. Ngathi uMbali njengoba ngingamphingela impela. Ngathi njengoba emncane engaka. Angizange ngize ngiye la kunomhlangano. Engangibiza okomeme. Sengilanda iripoti lakhe. Hhayi ngafike ngazizwa. Hhayi, zixakile ozenza esikoleni eSewula. Ngizwa ngothisha, ngingasezwa ngey'ngane. Sisi, ukhuluma noSteteleko. Sambe naye kusisi safika ekhaya, sisekhaya kunje njengamanje. Kuningi-ke sikutholile esingeke sakuchaza ngoba sekungashonelana. Kodwa kukhomba ukuthi ubengaziphethe neze kahle. Umhlukumezile umzali ngendlela yokuthi akasafisi ngisho ukuzwa ukuthi unyaxolisa wakhe. So sengithi-ke angikufonele bekhona nabo ukuze kungabe ngathi ngisikhandile isitolo sokuthi simlande kuwena ukuze mejika kusasa ethi mhlampe uSteteleko namadoda akhe angabonwa ebusweni ebebemhlukumeza kube ukuthi ufakazi noma ngakufonela bekhona ukuthi cha ngumuntu obusicelile ukuthi asizomlanda okungcono abuyele ekhaya. Hello. Wengane yami network ave ihlupha lami. Hello. Uyuthi la usathi uyakhuluma vele ukuthi iyashupha la mina nje. Hayi network. Hayi mina angazi lutho bazali, angazi lutho. Kodwa nje lento yokuthi njalo uma ehamba uzohamba yedwa. Mese kufanele abuye, uyabuyisa. Nizoyimela loo nto. Nkosi. Kangcono ukuthi uhluphe umzali wakhe wangempela. Yebo sisi. Oh, nakimi ngicabanga ukuthi network yami ayikho yinhle. So bengisho njalo-ke mama ukuthi sifikile ekhaya sambikela ugogo yonke into naye wasibikela ngohlangothi lwakhe sathola ukuthi isimo sibi ngale ndlela esingakaze size siyicabange ngayo. So sesiyahamba-ke asazi ukuthi ngoba isikhwama sakhe besisigcinile emotweni sizonakhunja sizohamba naye eyolanda isikhwama sakhe emotweni. Asimazi-ke noma uyosala abuyeni kubo noma akabuyanga. Kodwa thina sesimlethile ekhaya futhi bengifuna ukufakazisa kuwena ukuthi sambe naye la esimthathe khona kuwe seza naye straight ekhaya. Akukho futhi okunye esikwenze kuyena. Kulungile sisi, siyabonga. Alright.
Bengenzeka ukuthi kusasa kungathiwa ngintambama. Eyi angazi-ke siphethane kuthini, angazi osami. Isikhwama sakhe ubhakha bewuphethe. Ngithi ake ngingaqala ehle nawe emotweni, imoto siyipake lapha, siyicelele lapha phezulu. Ngathi akawushiye emotweni ukuze sizozama ukuzwa. Nakhona ekushiyeni kwakhe emotweni, hhayi ngoba bengithi uma kuwukuthi akulunge ekhaya, ingoba sobuyela naye emuva yini, cha. I-disciplinary camp le bangikhuluma ngayo, ngicabanga ukuthi abanye imeni baye beyibone ey'nkundleni zokuxhumana. La kusuke kuzama ukuqeqeshwa iy'ngane ezingezwa ney'bheme iy'dakamizwa ukuthi ziyeke iy'dakamizwa. Kuyabhukhwa-ke laphana kungena ngokwamasizini. Angikwazi nje ukuthi njengamanje sengingathi sengiyamthatha sengimusa khona. Abavumi kanjalo. Uyaye ubhukhe nje kusenesikhathi bese befika behlela usuku befike bezomlanda engalindele ngoba bayabaleka. Befike bezomlanda-ke ahambe-ke lezo y'nyanga ayoy'hamba ayohlushwa-ke lapho ngoba cha kuyahlukunyezwa. Angeke ngize angithi phela usuke nawe uhlukumeze ekhaya uzofika nawe phambili ufuke uhlukunyezwe. Lokhu ohlukumeza ngakho umzali bayobe bekukhumbuza ngakho. Ethi ukhalisa umzali wena khona ahambe kuyohlala lapho-ke esigangeni-ke hlale nezinye iy'ngane ey'hlupha njengaye. Afundiswe ukuba yisosha ngoba yifuna ukuba yisosha. Mase bebuya babuya sebe-right. Awukukhaleli babuya sebe-right. Ukuthi angazi ukuthi kuyimalini manje bengingenza i-quotation bese sibone ukuthi ayikhona indlela esingamlekelela ngayo akayohlala khona. Siyozwa ngabo mase bethi use-right. Akusho yena, kusho bona. Mabeke babuya khona basuke bengasahluphi. Ngenxa yento abafike bebhekane nayo lapho. Akukho mnandi. Yona oshini yokugcina esingaba nayo ayikho enye. Ngaphandle-ke uma kuwukuthi mhlawumbe umndeni wakho usungaba nenye i-option. Kodwa nje enye mina engiyaziyo noma engiyibona kuyiyo esingasilekelela manje ile yokuthi ahambe ayoba yisosha. Ngihlezi ngibabiza ngamasosha ngoba indlela abenza ngayo basuke befana nawo. Uma bebuya babuye sebeqeqesheke njengawo. Usuke ephila Usuke uphila ungahlukunyezwa ndawo ukuthi mhlawumbe nezinto noma ukuthinta indlela. Cha, kunabanye abantu besifazane basuke bekhona. Kodwa usuke uyoqeqeshelwa impilo. Angithi wena usuke usufuna ukuba mdala. Uyakhathaza ekhaya njengomuntu omdala. Yiba mdala-ke. Kunama-activities abawenzayo laphayana. Kunesikhathi yonke into isebenza njengejele. Kunesikhathi ukudla awudli noma yinini. Awudli noma ini. Before ungene khona futhi uya-check-wa ukuthi khona yini isidakamizwa esisemzimbeni wakho ukuze uzongena ngaphakathi bezazi izinto abay'lindele kuwena noma abalindele ukuthi zingenzeka emzimbeni uma kuwukuthi sewuyasizakala. Akukho futhi okunye. Angisho lutho. Hayi angazi. Kodwa futhi mina ngeke ngize ngikwazi ukukwenza ngingedwa. Ngoba mina ngiwumuntu ohamba. Laphana kusuke kudingeka i-approval yabantu bakubo. Noma kudingeka ukuthi imvume ayiphume ebantwini bakubo. Mina bengiveza nje ukuthi iyona ndlela engiyibona noma engathi singanilekelela ngayo. Angisho futhi ukuthi ithatheni uma kuwukuthi akuvumi. Kodwa bengiveza nje into ukuthi nansi indlela obaye beqeqesheke ngayo noma abaye besizakale ngayo abanye abazali. Kodwa mina ngiyimi nje angikwazi ukuyokubika ngithi ngiyambhalisa bese kuthiwa uzolanda. Angivumelekile. Kufuneka umuntu wakubo. Ngingaba khona kodwa angikwazi ukuhamba phambili ey'ntweni zonke. Ngingeka umuntu wakubo. Hayi ukumtshontsha-ke nje kwakhe nje. Wakhula nake emncane. Ukweba nje ukwakhe nje udala. Emncane. Ntshontsha imali o-R2, o-R3 yobadla esikoleni. O-R4 bafake ephaketheni yobadla esikoleni.
Anqeni utshona ukuthatha wawathatha u-100 uyodla esikoleni. Umtshontsha-ke ukwakhe. Okay, akungapheli. Ngicela inamba yami ithi 078 9388 661. Kama nami ngisitethele ngomngane. Angazi into ngidala ukuthi sizohamba kodwa thina manje sifike simkhiphele isikhwama sakhe bese sicela indlela ngoba khona omunye esaya kuye njengoba nibona angihleli. Akazikhulumele yena, mina ngisenandaba nombala, azikhulumele yena, nanku unomlomo, uyakwazi ukuzikhulumela. Azikhulumele yena. Usuke yedwa lezi zinto ezenza, usuke engaxhunywanga muntu. Azithathele isinqumo, ukhulile mengaka. Wazi la ngingazi mina khona. Aziboneke, azenzeke. Befuna ukuya kaye, mengafuni ayeke. Khuluma mbala, bafuna ukuhamba abantu. Okay. Mina nje ngamnelo uyena manje, hayi ngamnelo uyena. Yazi uzufisa ingane ukuthi akwabi yafa, uphumule. Uzufisa ukuthi akazange nje ukube ngiyakwazi ngabe ngilento ngiyiphihliza ngewisa ngijikele lapha. Ngikwazi ukuthi ngiphumule. Wangiqala nini umbale engihluphe emncane. Ukhulile manje. Still usakhula naloko kuhlupha. Hayi bandla. Ngoba ngisho obaba sebeyakusaba. Ngoba abazi ukuthi isimo sini ozobuya naso. Basaba, bakusaba. Kwamina ngiyakusaba. Ngoba angiyazi into oyifunde ekuhambeni ukuthi yini. Ziningi into ezigcwele la ekhanda lakho. Ozifunde ekuhambeni. Njengoba sho lwama ukuthi imicabango yakho imibi, awunayo imicabango emihle oyicabangayo. Nemicabango emibi yodwa. Ngcono ngoba wetshela wena. Engatsheli. Kube khona ipeni ngabe ngibhalele inamba yami yazi mama. Ifake la ngane yakho. Abantu babeke bambone nje hamba nengane yakhe. Ingane izoshawa. Ufunani kuleya ngane? Awuyazi ukuthi iyahlupha ekhaya. Na ufuna ukuhlupha ekhaya. Akho mzali la ofuna ingane yakhe ihambe noma. Ngibhalele ngostepeni. Okay. Ayiseva, sengiyisevile. Oh, fine. Kulungile siyabonga. Sisicela ukuhamba siyaxolisa sawazi ukuphatha kabi osukwini yakho. Siyaxolisa. Odabeni lwanamhlanje ebesikade sisuka eMgababa la besilande khona uMbali. Sasuka naye eMgababa sasesiya efolweni la isihambe sayomshiya khona noma sayobonisana nogogo ekuziphatheni kwakhe. Kuningi esikutholile okusishacisile noma okungiphathe kabi kakhulu. Ave kungizwisa ubuhlungu ukubona iy'ngane zethu ngoba ngizikusho ukuthi ingane ngizothi iy'ngane zethu zinezinto ezizenzayo eziwukubuyisela impilo yazo emuva newukuzilimaza nokuzilimazela ikusasa lazo zona ngokwazo. Ngoba simzwile ugogo echaza ukuthi wazama ngako konke okusemandleni akho ukuthi amfundise esikoleni esi-right, uthi wamkhokhela u-6,000 uhafu wonyaka lowo, kodwa wenzani wamphoxa, wamthengela i-uniform uthi iyabiza ne-uniform yakhona angayazi namanje ukuthi iyagcina iphele lapho. Kuningi kakhulu, kuningi bazali esibhekene nakho. Isifiso sami kakhulu
ukuthi uMbali namhlanje odabeni lwakhe siluzwile ngoba siyabona ukuthi useyamhlula ugogo kunokuba sihluleke sonke singazamanga okungcono akahambe kwi-disciplinary camp la azokwazi ukuthi ahlale khona noma athole ukuqeqesheka abuyele ezingqondweni zakhe abuyele ekucabangeni njengomntwana abone ukuthi iminyaka yakhe isekahle ukuthi usengakwazi ukukhanda ikusasa lakhe because sisengamyala ngawo wonke amazwi noma ngawo wonke amagama kepha ngeke size sikwazi ukushintsha indlela acabanga ngayo udinga ukuthi akayahambe yohlala nabanjengaye athole abazomqeqesha akuze akwazi ukwenza kangcono kuhlungu engathi thi nokuphawula kwethu bekungaba okokwakha nokokunikeza ugogo isibindi ngoba sigcine simshiyile ekhaya ngoba nogogo phela naye ayikho indlela noma akukho la azomlahla khona wukho umgqomo wokulahla umuntu samshiya ekhaya engathi thi amazwi wethu besingawabhekisa kakhulu kugogo ekuthenini abe nesibindi abe nokubekezela abe nothando lude njengoba ekwazile ukwenza noma akwenzayo uMbali esingeke size sikwazi ukuguqula kodwa siyethemba ukuthi emva kwanamhlanje uzokwenza kangcono sizozama ukulandelela udaba lwakhe ngoba umuntu ohamba ehlala emizini yabantu kungekho ngekuhle lokho for intombazana sizozama ukuyilwa sizwe nokuthi kwi-disciplinary camp leyo esifisa ukuthi simuse kuyona kubiza malini sizoqokelela kanjani leyo mali ukuze kugcineni akwazi ukusizakala angasibuke ngathi sambukelela sisonke sekufikile ey'ndlebeni zethu uma kuwukuthi unenkinga-ke nawe sishayele kule namba ungithinte nje ukuthi ngithathe isitetelegu ngizwe udaba lwakho ngikulekelele kulona inkinga yomunye sihlezi sithi iyinkinga yethu sonke kubuhlungu olwanamhlanje luphulile umoya wami lwayihlukumeza inhliziyo yami kepha-ke kuningi esihambe sihlangabezana nakho kudinga ukuthi umuntu omelele njalo abe nethemba lokuthi kuzoba ngcono kusasa wena-ke mbukeli okwakho ukuthi usho njengami uthi umnandi sawubona uhlungu sala kahle asibonaneni ngokuzayo.